Bye.
Nami ngumalume ngithi nje uqhubeke nokuyiphatha kahle uyasijabulisa ngabadala. Uqhubeke nabo bonke bantwana bami ngokuyiphatha kahle. Into eniyenzayo iyasijabulisa singabazali. Cela ningalahli ulayini la nibambe khona ikhona ekukhanyeni. Bese nibekezele nasesikoleni nibe abantu. Sanda ukunibona niphumelele nimele empilweni ngoba impilo asiyiphathelanga uNkulunkulu kwesinye isikhathi uyasimunga singakalindeli. So msanami nami ngumalume la ethi nawe ngithi nganawe u10 cent wami nje ngiyakwamukela-ke ivule yonke. Awu Nkosi yami, ake siyifake la uthupobosheleni bese siwenza siyo.
bese siyenza siyo. Qhubekeke mntanami nokuyiphatha kahle, usiphathe kahle singabazali, uhloniphe wonke umuntu omdala, wonke umuntu omdala umzali kuwena. Amaningi impela ngakhuluma kuze kuse ngobuhle nje nangempatho nangenhlonipho oyiphatha ngayo kithi, iyasijabulisa kakhulu. Cela niqhubekeni nje nibe ni-happy, niyiphatheni kahle. Ngiyabingelela Nkosi yami, ngiyabingelela abazali babantwana bakhona. Igama lami nguSinenhlanhla kwaSikhosana Isibongo Ophongolo. Ophongolo athi nje basuke bangeqelelile kodwa ngizokwamukela wonke umuntu okhona nje. After lapho ngiyimi umphathi wehlelo, ngizomphatha nje uhlelo lweni ngendlela e-right eqondile futhi. Uhlelo lwami ngiyabonga mawe ingane umama ke lo.
esinayo njengoba nibona zizinhle kangaka nje. Uyena uma engahambi yedwa ke Nkosi yami. Ehamba nesisenga. Awu phela kumele ngikhulume la akho umuntu ozongintroduce kamina. Ayikho nje. Siyabonga kakhulu ke manje isikhathi samanje ngizokwamukela ozokhulumela abala ekhaya kwaMthetho. Ngizocela ugogo uBelina eze ngaphambili azokhulumela abakaMthetho. Ngicela ukuthi nimculele ingoma yero ezomshusisa. Awu bamjumile ugogo akasezwa phela endleleni. Awu sifuna ukubonga okwenzekayo ngokubona kwenzeka ekhaya lakwaMthetho namhlanje. Ngicela ngokubonga awu bantu umama wengane ezinhle kangaka. Hayibo into nje ayive iyinhle. Sibongeke nomphakathi osisekelile. Sibongela nje ukuphumelela kwezinto kuze kube manje ngokunomusa nje kaNkulunkulu nabadala abasiphethe phela. Angeke sibashiye ngaphandle ngoba sinjenje ngenxa yabo. Sibonga konke lokwenzekayo ngathi ngahlala kuba kuhle. Izingane zami niqhubeke niphathe njengoba niphethe. Lezinye izingane ezisakhula esezindabeni zibonelekile. Awuyayinhle into. Mama wengane yayinhle into engathi ungaqhubeka ubaqoqela abantwana bethu abazukulu baqhubeke benze lento mhlawumbe ngezwe lakithi lingabuya. Awu siyabonga sifuna ukuthi siyabonga nomphakathi osandele siyabonga ngako konke kube kuhle niphathe kahle siyabonga ugogo lo. Ingoma magazini ningalali mangangiboni. Hayi ngiyathemba abazali khona abakubonayo futhi khona kubajabulisayo. Maka Nkosi yami ngifisa ngabe maka bakithi ngithi ngizobona bephithizela la bekikiza kodwa hayi ngathi akukho abakubonayo. Kodwa lesiyabonga okukhulu kakhulu kunompilo asisho ukuthi akukho yazini esingakusho kunompilo ukuthi akayiqhubeke ephathe kahle. Sifuna ukubona esemelulweni. Sifuna ukuyibona sikusemelulweni wakho unompilo ngeminye iminyaka emibili emithathu ezayo. Ilokho nje singakusho unompilo akho isikhe sikunika sona namhlanje asikho. Asinacho nje isikhe singasinika wena thina sikho. So manje le ngane kinomama Nkosi yami njengoba niyibona sengisho umama oyizalayo. Sizocela uma wakhe bakithi esondele ngapha. Ngizocela ukuthi ezomela la ngimele khona. Amanini manana kunalento esalayo. Kunento esalayo. Angi-understand ukuthi umuntu uma ezokhuluma la engaphethe lutho. Akungiphathi kahle lokho. Kodwa umuntu ngathi engaphathi uthe esandleni bakithi. Okuyipheshana nje ezenakho ezofaka lana siyacela nje. Uma wakhe nje na expect ukuthi eze nepheshana lakhe lithi yena njobeza nje. Ngani
sacela iqhubeke njalo iphathe kahle ngalokho ekwenzile ukuze i-president okumele indlulele kuye iPhajero wathi mali uma ngiphethe kahle ngizothi uzongithengela iPhajero uma ngiphethe nePhajero indlulele endodakazini. Sanibonani. Mina ngumamkhulu ka past 2. Ngithi mina kuwe mntanami ngithi ukhule usiphathe kahle. Lesi isiqalo isaseyinde indlela okumele ukuthi uyihambe. Ziningi-ke izinto ezenzakalayo endleleni kodwa ke ufocus because igoli i-1. Thina sifuna ukuthi ngelinye ilanga uhambe uqede usifike evarsity ushade. Sanibonani babukeli, igama lami nguNtombi Eyiningi, uMashenge wakaMzizi. Siyanamukela nonke ku-MK channel yethu eku-YouTube. Namhlanje-ke sithole isimemo sila eVilla Lisa. But angihambi-ke ngedwa, ngihamba nomama osimemile. Ngizocela ukuthi azazise. Sawubona mama. Yebo, Unjani? ngiyaphila. Ngisacela ukuthi uzazise mama namhlanje. Igama lami nguHlengiwe wakaMthethwa, umama kaNompilo Mthethwa. Siyabonga mama. Njengoba namhlanje abamani simemile, siyacela ukuzwa-ke kuwe-ke ukuthi njengoba usimemile, usimemele ini? Kwenzakalani namhlanje? Into engimemele yona la ekhaya indodakazi uNompilo Mthethwa wala ekhaya uyakhuliswa umhlonyane wakhe namuhla. Okay ma. Siyabonga ukuthi nimenzele umhlonyana uNompilo namhlanje. Sibonga kakhulu. Akuvamile nje futhi ukuthi kwenzeke kanje. So mama, into engifuna ukuyazi kuwe namhlanje ukuthi njengoba senimenzele umhlonyana ke uNompilo, ungangaki kahle kahle? Una 17 years. Okay, she's turning 17 this year. Yes. Okay ma. Ngoba bafikile-ke abantu mama from kuqala lo msebenzi, yini into ofuna ukuyitshena bonke abantu abakusaphothele from ekuqaleni until kuze kube namhlanje? Ngithanda ukubonga amatshitshi lawa ahambayo abe nesupport enkulu. Ngithanda ukubonga nomndeni ibe nesupport enkulu. Ngibonga futhi nakumakhelwane babe nesupport enkulu. Ngithi into ngiyabonga ngezandla zabo baze bangapheli amandla behlezi nje benosizo kithi nakwabanye futhi. Siyabonga ma. Then amazwi-ke okugcina mama engicela nje ukuthi uwasho
especially kwi-youth esakhulayo engangayo uNompilo ukuthi iyiphi nje i-advice ongafuna nje ukuthi uba-advise ngayo? Engakusho ukuthi kulesinqumo abasithathile ngithi baqhubeke njalo bangasiyeki kule youth manje imbalwa ekhetha indlela e-right. So bengithanda ukusho ukuthi baqhubeke njalo ngendlela abayiphethe ngayo, bangashintshi, baqhubeke nje ngale ndlela abayiphethe ngayo. Jabulisa kakhulu. Siyabonga kakhulu ma, sengathi nje uNkulunkulu angaba nawe. Siyabonga nje futhi nathi ukuthi usimembe as i-MK Channel. Sicela nje ukuthi uqhubeke nawe usikhulisele uNompilo. Siyabonga kakhulu ma. Hayi ngiyabonga. Sanibonani babukeli, ngabe senizasithileke ekuqaleni. Ngicela nje ukuthi-ke ngazise laba bantu engihamba nabo namhlanje. Mama ngicela ukuthi uzazise namhlanje ukuthi ubani igama lakho nokuthi sikuphi indawo. Okay, igama lami ngiBusisiwe wakwaSongwa, ingane kwaMagubane. Lapha engikhona ngiseVilalisa extension 3. Okay ma, igama le-branch lakho mama ibizwa ini? Izintombi zeHubeleni. Okay ma, cela nje ukwazi-ke mama ukuthi njengoba sazi-ke siphethe inyanga yabantu besifazane, iyiphi nje into ofuna ukuyisho kubo bonke abantu besifazane njengoba siphetha inyanga yabo namhlanje? Ngifisa ukuthi abantu besifazane bayiphathe kahle, bayihloniphe, sigqugquzele abantwana bethu ukuziphatha kahle, sibe neyalo ezinhle kubantwana bethu, sibafundise ngendlela enhle eyimpumelelo. Siyabonga kakhulu ma, futhi okunye esithanda futhi nokukubonga-ke ukuthi usikhulisela abantwana ngendlela eyiyo, ngoba siyabona nje ukuthi benza kahle kakhulu. Sicela ukuthi lokhu okwenzayo ungakugcini namhlanje, uqhubeke futhi ukwenze. Siyabonga kakhulu ma. Ngiyabonga. Hello sisi, kunjani? Ngiyaphila, njani? Ngikhona. Sicela nje ukuthi uzazise kubabukeli emakhaya ukuthi wena igama lakho ubani, ungwakabani. Sanibonani babukeli emakhaya, igama lami nguNompilo waMthetho. Nompilo, Yeah. namhlanje ngizokuthiwa bakwenzela umhlonyane. Yebo, Kahle kahle which means kahle kahle usinaye wanamhlanje nguwe. yebo, mina. Okay. Nompilo, ngoba bakwenzela umhlonyane uyazi ukuthi why bakwenzela umhlonyane? Yebo, ngiyazi. Why bakwenzela umhlonyane? Ukungikhulisa nokungithombisa ngokomthetho. Okay sis. Then sizwile ukuthi una 17. So engifuna ukwazi kuwe ukuthi uqale nini ukuhamba eintombi? Uqale ngina 15. Okay. Then mawusithi since uqalile ke, yini izinto nje oyifundile nento yenza ukuthi uhlale uqhubeke ube yitshitshi? Umculo, mina umculo bengiwuthanda kakhulu. So mina umuntu ongakwazi ukucula, ngithe Okay. ngifika laphayana ngaqala-ke ngacula, ngabona ukuthi hhayi lento lena manje segazini ngiyayithanda. Kakhulu. Yeah. Okay. Then ke imfundiso or iyalo ke, then iziphi nje ongafisa ukuyishare nabantu be-age yakho? Ukuthi cela bayiphathe kahle babale umntombi ngachaza ngithi intombi akusiko ukuvala igqe kuphela kodwa ukuyiphatha kahle nanokungahambi nabafana emakhoneni nje, ukuyiphatha kuhle nokuhlonipha. Okay sis, njengoba lo msebenzi usuphelile namhlanje, ikuphi-ke ofisa nje ukusho kubabukeli noma kuwo wonke abantu abaxhasile? Ngithanda ukuqala ngibonge abazali bami, ngibonge ugogo kakhulu. Okay. Ngibonge nabamxhasile. Okay. Ngibonge nabangani bami engigqugquzeleni nakungisizeni ukuthi bangikhaphele nje bangenzela umcimbi. Ngibonge nje nomama ongihlolayo ngoba ziningi yalesithola kuyo ezisakhayo thina siyintombi. Ngiyabonga kakhulu-ke sisi. Sicela nje ukuthi uqhubeke uziphathe kahle, wazi ukuthi wena uyimbali yezwe, Yeah. umuhle futhi siyabonga kakhulu nokusimema. Yeah. Siyabonga.